Sanibona ngenza ukuthi emakhaya sanibingelela bafethu sivela kwenhlangano iThuleleni igama umduduzi wami khonazi. Cha ngithi angeke ngithi nje uku-outline izinto ey'ncane mhlawumbe kubekani esithombeni ukuthi ikuphi okunye esifisa ukukwenza nakulo nyaka kakhulu. Kuma-topics asibhekana nawo ey'nkingani zabantu ezahlukahlukene ey'velayo, but ngithe nje ngizoke mhlawumbe ngithi uku-highlight-a lawa ambalwa. Kakhulukazi ngizoqala nje nge-issue le izindaba zama-ID. Iy'ndaba zama-ID bafethu sesiyazi senesithinte kakhulu ngazo. Nathi siyazama ngamandla ethu ukuthi sinilekelele khona sinisize noma kulukhonyana, ngoba kuyacaca ukuthi uhulumeni wonke awubambisene ekutheni ukwazi ukuthi ngempela ubhekana le nkinga le yabantu abanganama-ID la e-countryni ney'ngane-ke nazo iy'tifiketi zokuzalwa. Yilowo udonsa abhekiseleni noma udonsa ebhekiseleni noma udonsa abhekisele. Lokho kwenza ukuthi-ke kungakwazi ukuthi le nkinga uhulumeni abhekane nawo ngqo, adile nayo once and for all. Ngoba ngisho kanjalo ngezathu sokuthi uyifanele ukuthi umyaka ka-Home Affairs omunye kuthiwa kudingakala i-information yaka-education, wayefunda kephi history leyo kuyayiwe ey'koleni kuthiwa leyo nto ayisekho kade amabhuku alahlwa uma kuthi umuntu omdala. Omunye kuthiwa akahamba ukwenza i-DNA, i-DNA yenziwa ka-health, u-health uyabiza nawo ufuna imali ukwenza leyo DNA test ayenziwa mahhala, abantu abasebenzi. Kuningi nje bafethu, kuningi. Yikho nje sithe siqale sibekezele kancane bafethu, nathi sisazama ngenye indlela compare besenza last year. Sizama uku-engage-ke i-office lika-Premier la KwaZulu-Natal. So-ke sisasey'ngxoxweni nabo esithemba ukuthi-ke mhlawumbe kuzokwazi ukuthi kwenzeke, ngoba esize nakho bayakuzwa, vele nakho bayakwenza, but particularly kakhulu especially ey'ntweni zey'thinta iy'ngane lezi ey'sey'koleni, ngoba ziningi iy'ngane ey'sey'koleni ezinganama-birth certificate, okwenza ukuthi gcine sey'vimba iy'ngane ey'fundayo. Lezi ey'fundayo ezinganama-birth certificate zivimbela iy'ngane ey'hleli ngaphandle ey'nama-birth certificate because kuthiwa sekugcwele ey'koleni. But-ke siyazama, sizobuya futhi sizoshuma ngabe ukuthi-ke kuyalunga ngenza kwethu, nokuthi uma kulunga kanjani, kuzokwenziwa kanjani, siyobuye sizonazisa. Okwamanje nje becala abantu balinde basibekezele kancane. Sesiya ngakhona emaphethelweni sizonazisa bafethu. Kuphinde futhi kuzoba i-issue le ebengifisa ukuthi ngi-highlight, i-issue le ephethene nezinto bafethu abantu abakhala ngabameli, especially abantu abalimele ngezomgwaqo, ngabe mhlawumbe sey'bhedlela or whatever case osuke uthathela ummeli. Naleyo iyasivalisha kakhulu because iy'khalo zabantu zisuke ziyi-common, ziyafana nje iy'khalo zabo. Uyezwa umuntu athi ummeli akangifoneli, ngiyamfica e-office angimtholi, ngiyafona kabuyeli kumina akangi-update. Konke lokho nommeli mhlawumbe kumnikeza naye ingcindezi, ngoba uma usuthi into yakhona uyayilandela ukuthi inkinga ikephi, uyabona isixazululo esilula kabi ukuthi omunye ugcina ebekwa ekhoneni enganikezwe information, kanti uyafisa ukuthola la ukuthi kwenzakani ngekhesi yakhe. And again futhi nalowo ufuna information naye usuke sefuna ufaka ingcindezi kakhulu kummeli. Lokho sekwenza ummeli ukuthi naye angabe esakwazi ukuqhubeka neminye imisebenzi yakhe, ngoba uwena usumhleli la entanyeni. So uma bengakwazi bafethu ukuthi uma kufika umuntu eze kuwena as ummeli ezokucela umenzele i-claim yakho whatever, nike information, ni-understand nisasuka ukuthi sizosebenza kanjena-ke ndoda. Ngithi angikwazi ukuthi noma sengilele nonkosazana zami ekhaya, uwena ebusuku ngo-12 uyafona la usenda ama-SMS, uyaharisa i-staff sami e-office, but kusuke kukhona ongenzanga kahle oyedwa wabo ukuze kufike esikhathini esinjengaleso. And again kunenisuke nifuna abameli bafethu. Ummeli ushabe ukuthi uyasonda ummeli, ungabe umthemba. Ngiyaphinda futhi ngisho kuthiwa ummeli uyasonda, ugqoka ijazi, agqoka yini, igqoka lezi zoguga lezi kuthiwa zophapha lezi zabantu abapheka ekitchen emahhotela, ungabe umthemba ummeli. Ngoba ngisho iBhayibheli eliphatha ummeli amanga uyawaqamba. Angeke kube ummeli ungakwazi ukuqamba amanga. Uma ukwazi ukuqamba amanga enkantolo, ngoba phela kuphilwa ngamanga enkantolo, ukuze akwazi ukudefend whoever suke emdefend. So kuwe nizohluleni uqambela amanga wena. So nje lokho ndifuna ukwazi ukuthi uma uya kummeli uya kumuntu onamanga, but lokho kungasho ukuthi phela ungamthembi. Ungamthemba but kodwa umbheke nendlela enisebenza ngayo, ngoba ufuna ukwazi ukuthi lo muntu engakuyena uya kumuntu ophila ngamanga. It is business lakhe lelo usuku nosuku. Uma evuka nje ummeli egeza
ethatha ishirt lakhe nejazi lakhe agqoke enkantolo, yazi ukuthi whatever asuke kuprepayile kune-part mhlawumbe 30% iyamanga into asuke ezoyisho lapha enkantolo ukudefenda whatever asuke ukudefenda enkantolo kwi-client yakhe yabo. So-ke this way ngithi nakuwena osuke uzofuna i-service kufuneke wazi nje ungawusovala amehlo ngathi mhlawumbe uya kuJesu noma mhlawumbe emakholweni amanga aqanda ngisho namakholwa. So nje kummeli yazi udela nomuntu onamanga. Uphinde futhi nawe wona usukuhambisa ikhesi yakho kummeli, especially nje ngenza example ndiya ka-Road Accident Fund. Musa ukuthi ngoba ulimele ngemoto ubese ucabanga ukuthi ukulimala kwakho ikhona sekuzobeka ibhodi ekhaya eziko kusasa lekho kusayo. Usuhleli phezu kommeli-ke manje usumphusha umgijimisa ngale ndlela yokuthi akenze ikhesi yakho kanti imali iphuma nini yabo. Kunesikhathi iprocess yakhona but ummeli ufuneka akutshele iqiniso ukuthi mfethu le ndlela esiyihambayo ingathatha isikhathi esingaka ngase sesihambe, but sizo-updateana mhlawumbe emva ka-3 months noma emva ka-2 months mhlawumbe ukuthi njengamanje sila ukuze nawe uhlele ekhaya wazi. Ungacabanga ukuthi mhlawumbe nje ulimele namhlanje sekufuna ngonyaka oza kuphuma imali. Kune-process eyenzakalayo ku-Road Accident Fund. So-ke ngithi angicacise into njengaleyo. Baningi abanye amakhesi esiwaveza nakhona la ekhaya nobugebengu obenziwe nayo bona abameli, particular nje kunommeli lapha eNewcastle usebarobhe kakhulu abantu especially bakhona lapha ku-Newcastle nomunye usegoli. But lawo makhesi-ke sikwazile ukuthi sibanikeze abaka-LPC ngoba besekufika ama-complaint amaningi kuthina sabanikeza u-LPC udila nabo. Kakhulukazi nilo osegoli nje incwadi yakhona ibuyile yangikhombisa iclient iyashiya ukuthi vele sebe-apply nase-court ukuthi bamstrike out of ukuba ummeli ngenxa yokuthi maningi abantu asebarobhe iy'mali zabo lapha negoli abalimele ngezomgwaqo. So-ke lokho nje futhi vulana amehlo uma nenza amakhesi enu akanjalo into ey'thinta imali ngabameli, but nani nikwazi phela ukuthi nani nibanikeze nani ispace nokuthi uma uya kummeli nawe ngoba into ofuneka i-understand uma uthatha ummeli uqashwa wena ummeli. Umuntu usuke engenamsebenzi up until wena uzofika ungqongqoze office lakho ungena uzomnikeza umsebenzi. Therefore-ke yonke into ayenzayo kuyafuneka ukuthi areporte kuwena ngoba uqashwa wena, ngeke azenzele into ngaphandle kwakho. So-ke manje ngakwazi ukuthi nilungise into enjengalezo manje nisaqala i-groundwork yenu, i-foundation ukuthi kuya phambili izobe iqinile, nazana nitholana ngazi zonke iy'khathi ukuthi nihamba ne-process yenu. Kuke phela kufuneka ninane khona information, kuke phela khona kufuneka nisupportane khona ngayo yonke indlela, ningagcini sengathi niyaxabana kanti nonke nilula into efanayo. Amanye amakhesi akhona futhi yile abantu abathenga izindlu bafethu. Ngiyacela nibheke kakhulu labantu abathenga izindlu, yangabe izindlu kakhulukazi nenazo-ke iy'moto. Bafethu sikhona njengeThuleleni sithinteni mangabe mhlawumbe ufuna ukuthi uthenga indlu ngoba kuye kube nzima mangabe uqhamuka kuthina indlu usuyithengile uthi uyabheka awuthi ngithenge kummeli ngafaka ngisho imali ukuthi uzotransfer. Mase siyabheka nathi sesiyalandela akuyena ummeli lo, imali yakhe ihambile kwendla uyisa ngisho indlu ngisho ithathe dida unayo usukhala ngathi siyazi kubuhlungu sikutshela ukuthi indoda eyogcwelela ngithi yabo bese futhi zibhekeni asizidayise izindlu. But uma kufike esinqumweni esinjengalezo kungaba ukuthi mhlawumbe nathi uma udinga usizo lethu usithinte sikwazi nathi ukuthi sikuverifyele yonke into ukuthi lo muntu othenga kena ngempela ngabe u-right yini, uzokwazi ukuthi ufake imali yakho kumuntu ngempela osuke wazi. Ngoba lokhu kubuya ngale usuzokhala ukuthi kumele ubaleka nemali yakho anendla akayitholi, akuyena ummeli but ukona ukwazi ukuthi ummeli. Kubhekeni kakhulu-ke bafethu nalokho nalabo abantu abathenga iy'moto nabo futhi nabo similar thing nakhona maningi ama-scam ey'moto kakhulukazi bafethu. Ngiphinde ngizodlula ngikuthini sesiyokhethweni kanza kwethu njengoba siyokhethweni nje niyoqasha abantu, la bantu niyobaqasha ngo-X-weni niyobaqasha nibanikeza umsebenzi bazobe beholelwa yinina ngoba phela njengoba behola nje ngamaliyentela baholelwa yinina. Abe nibafake eParliament noma nibafake ema-ofisi oba omeya, nibafake ema-ofisi oba okhansela, abantu baqashwe yinina. Yibona kahle kahle abantu afuna banikeze service delivery ngayo into enisuke nikhala ngayo. So sengisholo ukuthi-ke nathi-ke asibe sakwazi ngisho nokulala abantu beza nenkinga zabo. So njengoba siyokhethweni nje bafethu ngizama ukuveza ukuthi yibona kahle kahle abantu labana eniyobaqasha nina nibavotela ofuna balungise iy'nkinga zenu, ofuneka nibahluphe ngaphezulu kodwa banihlupha thina nje yabo. Thina sinalutho asinawo ngisho imali nokuthi masiqala funa siphume sibheke ngaphi kwenza ikhesini, but amandla eninawo nina nizobe ninikeza laba bantu nawo wonke ama-resources. Therefore ney'nkinga eninazo zenu kuyofuneka ukuthi niye kubona ngobuningi benu mangabe ukuthi nidinga iy'khalo zenu ukuthi yilekeleke ngendlela ngoba la abantu nizobafaka emandleni nje
nibafake emandleni ngoba ukuthi kufuneka banisize bebe ekhulumeni. So ngizama ukuveza lokho ngoba inkinga esinazo bafethu ayingaphezulu kwamandla ngenza wethu, ungaphezulu kwamandla. Nathi sesiyasindeka bafethu, kungekho la sithatha khona. Asikwazi ngisho ukunyakaza, uphendula ngapha inkinga yabantu, uphendula ngapha inkinga yomuntu, ulele ekhaya ngena ucingo uyabika umuntu, uyafisa ukusiza. There is a will but asikwazi because even uhulumeni akasixhase ngalutho. Not ukuthi abazi letha lonike lama cases esikhuluma ngayo nje e-GBV because social development uyazi dila ngama cases njengalawa daily. Bafethu yazi le ngizama ukuphatheka kabuhlungu ngoba njengoba nje kunamhlanje siphuma ukhozini besikhuluma indaba yezingane ezidlungulwe ngaphendwe. Nginama case kumanje awu7 e-rape. Ulesibili namhlanje ama case lawa asuke ngomsombuluko kuze namhlanje awu7 awe-rape. Lawo ma case vele adinga social development but ithina ufuna njalo hlale sidla social development ngemumva ukuthi ukanje singabathola encingweni not ukuthi abazi ukuthi yenzani ithuleleni yabo, but not even one single day ukuthi thuleleni kusondele sibone ukuthi nisebenza kanjani. Okay, nansi i-platform mhlawumbe singasebenzisana ngawo nawo ama cases enu zenikwazi ukuthi nisidischarge wona sikwazi ukuthi sinilekelele but ayi bafethu angazi yabo, but kulungile bafethu sizondela sonisiza kanza wethu. Ngiphinde futhi ngizoveza kakhulu umuntu uzongena kakhulu kulonyaka obheka ezimeni nokuhlukumezeka okubhekana nabafelokazi. Baningi abafelokazi umuntu asehlangane nabo banenkinga kakhulu emshadweni yabo bengasekho abayeni babo, especially futhi laba abaphuma esithenjini bafethu. Yes, abantu besimame siyabathanda sabantu besilisa bafethu. Yes, siyafisa ukuthi sibaqoqe sibe nabo kodwa akasibaqoqeni ngendlela kanza kwethu, ngendlela ngoba uma engasekho umnini wesithembu hayi bafethu, hayi singaba ngisho isithembu sakho ngahlobisa kanjani usiveze nje emaphepheni sibe njani nezingane zakhona zivele emzini ngaphandle ezitezi la kukuhle, awukusithele wona mnini waso, awukusithele ungene phansi kwenhlabathi uzobona. Ngikhuluma mina ngamakhesi engiwaphethe la, abantu akade besutha la emhlabeni bebedla izamba likapondo nezingane zabo. Namhlanje kubi izingane namhlanje ukuthi ayinquma neqedana yabo, no mama kwasana kudodana kubheka le isithembu nje bafethu amanye ama-impact aso. This way ngithi kubafelokazi ngoba kubuhlungu uma umama nizele ekhaya niqoqo umyenweni nibeke la anede asithele umyenweni nibone sekudodana kubheka le kuba ngamafa izinto njengalezo. Kubuhlungu bafethu, kubuhlungu. Ufike lawo mama begqoka inzila bezokhala kuwena ubone ukuthi kahle kahle le nkinga umnini wayo engayilungisa, akayilungisanga esaphila yabo, akayilungisanga esaphila ngoba phela bonke labantu balethwena la ekhaya. Uma ukuthi bekhona into afuneka abatshele nesaphila befuneka abatshele kodwa ukwazi nje ukuthi athule aze ahambe. Uma kunje asazi-ke labantu abakhona nasemadlozini ukuthi uma uthatha isithembu mhlawumbe umuntu okhwele emsamo uma kusale kusuka umsindo ekhaya ukuthi wena idlozi sale lithini ngawe wena ngale, ngoba ngicabanga ukuthi nalo idlozi ethiwa lihlala endaweni nomsindo. Uma ekhaya sekudonsiswana lisuke lisakhona idlozi yabo. Uma ukuthi wena umuntu oqhathe abantu la ekhaya nesithembu sakho wafaka abafazi la wazala nezingane waqeda wangabeka okufuneka ukucacisa ukubeka obala owaziyo nawe ukuthi uma ungasekho kuyosusa umsindo kodwa wathula. Yikho-ke beqhamuka beza kanje kuthina sebezocela usizo. Into ofika uyibone ukuthi yabo le inkiyankiya nje eyenziwe umnini wayo wayisonta qeda wayishiya. But-ke kubuhlungu bafethu, sizobaba ne-topic ezoba nayo mama bafelokazi nalabo ababeka kuma-divorce ngoba nabo bathola ubunzima kakhulu. Sizozama nje ukuthi size nabo sizoqwashisa nawe wena osafuna ukugijima mhlawumbe uyongena esithendini mhlawumbe ubona ukuthi kunegudu nobucebe kuleso sithembu sakho ufuna ungena kusona kodwa ukuthi yazi mhlawumbe ukuthi uhleli nje kusona kodwa nje kusasa mhlawumbe wena ubuphenduka inhlekisa mhlawumbe ezweni uma ukuthi umuntu ontanda nokubuka mhlawumbe uthanda ukubuka ukuthi ungena emhlabeni okanjalo. Kubuhlungu angikhulumi ngoba futhi mhlawumbe ngithi ngi-against nami ngiyasithanda isithembu. Mina ngifuna 4 nje abafazi 4 yabo, ibhasi ibhaliwe ndithi ngifuna 4 abafazi. Ngiyathemba ukuthi kulami ngipha amadla ami ngibaqoqe ngibalethe ekhaya. Siyabonga bafethu lokho nje nisale kahle emakhaya. Sizozama nje ukuqhubeka nani nazo zonke inkinga zethu esizenzayo sinilekelela ngokwehlukana kwenu. Siyabonga bafethu, siyabonga nesupport nothando, siyabonga.